Kuthiwa abaningi OKaMaskandi ey'phendulele ecaleni lokubulala. Sawubona kuphi nakuphi la kufinye khona lo mbuzo njengamanje ukubingelela yena Martin Waqosi Ntombi zomqamela amehla abanye baqamela imali thibaza. Kana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotho ngizokulungela upress subscribe button ushare uphinde comment ukhuluna konke uma usubscribe kumele kuhamba senze ukuthi ube wena oqala uthola notification mase kufaka le video hamba phambili. OKaMaskandi waziwa ngomlabalaba kuphuma istatement esithi owaziwa ngomlabalaba emculweni kaMaskandi utholakale necala lokubulala eSoweto eBrownfisher ngaseboxer lemkulukudu ibingi2 kanye naye ube ngowesithathu nezibhamu ezintathu so bese ecaleni lokubulala umuntu oyedwa kanye nokubulala wesibili wangafana kanye nelezibhamu. Mlabalaba ubeke eseyiphendulela mayelana nalesi statement esiphumele laphana ezinkumbini zabathandi baculi baMaskandi zangempela ebesibhalwa uNtakoxix uNkazokusigasela. Umlabalaba uphendule wathi, sanibonani nengane zakwethu, ngithi angicacise ngale nkulumo engiyibona ibhebhetheka ey'nkundleni zokuxhumana. Lokho okubhalwe lapho kungamanga ka-100 years kwabanye abathintekayo ngale. Ngicela bexole uma kukhona isimo esifana nalesi esike senzeka kwalimala abantu. Cha, elami igama ngicela ukuligeza. Lona obhalile ngey'nhloso zakhe ushaye phansi lutho, mina ngiliciwo futhi kuyolamula ithuna. Okuchaza khona-ke ukuthi uyayihlangula noma-ke uyayiqhelelanisa nestatement esikhishwe laphana-ke enye yey'nsizwa ey'nqoleni zabathandi baculi baMaskandi. Ngana wethu ngiyafisa ukuthi isivo lakho mayelana nalolu daba nokuchwayitheka nje laphana ey'nkundleni zokuxhumana kuchaza ukuthini ukuthi ukhulume ngegama lo muntu kanje. Asihlangana laphana kwi-comment section, ungakhohlwa ukulike ivideo yethu hamba phambili.